Siyakhuleka, siyakhulula, uyimanifeste. Kokuhle sikukhulumayo, sithi makwenzeke phezu kwempilo zethu. Siyabingelela abantwana bokukhanya, siyabingelela abantwana bomoya. Sike kwi-video enye sathembisana ukuthi siyoke sivele sizokhuluma futhi ngokuthi sikhuluma ngani uma ngabe sikhuluma ngaphansi kweyivumelwano. Ziyini izivumelwano ezaziyo nesingazazi esingena ngaphansi kwazo. Sizokhumbula ke lana ukuthi imoya mibili, umoya ophikisayo nomoya ovumayo. Umoya ovumayo, umoya we-creator, umoya wasemkhathini, umdali wakho konke wazini nomhlaba. Umoya ophikisayo, umoya umdaka, umoya ophikisana nakho konke lokho okwadalwa i-creator. Akulwi thina njengoba sesibambana ngamawashi njengoba sesiphikisana kangaka le emhlabeni enyameni, kepha kulwa le moya le yomabili. In fact akulwi umoya ovumayo, kulwa umoya ophikayo. Uyalwisana nomoya ovumayo. Okay, yabona uma ngabe uzalwa lana usukuzala upure njengoba sazalwa nathi sipure ngoba thina singumoya kahle kahle, asiyona inyama. Umoya there is why wafakwa enyameni. Okay, uma ngabe uzalwa usukuzala upure, ungenasici ngenalutho, ungekho ngaphansi kweyivumelwano, mase uzalelwa kuloyo mndeni loyo mndeni loyo ukhona la owavuma khona ukuthi uzophiliswa yini wona. Angazi noma ngiyazwakala lapho. Noma ngabe muphi umndeni unezivumelwano sawo, azivuma ngokuthi mina yini okanye lekhaya yini esiphilisayo. Kunezathu-ke esingazazi thina ngoba sasingekho endulo obaba omkhulu beyivuma lezivumelwano. Ngoba uma ngabe kukhona into, ngizokunika i-example, I hope ngizozwakala. Ngizokunika i-example ukuthi uma ngabe ukhanyisa ikhandlela, uba nezivumelwano nalelo khandlela lelo ukuthi khandlela ngiyakuthenga, ngiyakukhanyisa. Uma ngabe ukhanya, mangase ukhanya wena uzokhanya ukwazi mina. Mawusukhanya mina ngizokwazi ukuthi wena ungixhumanise nanoma kuthiwa imuphi uNkulunkulu mina ngikholelwa kuyena. Nibe nezivumelwano phakathi kwenu ukuthi wena uzolikhanyisa ngoba lisuke lingakhanyi. If lona selikhanyisile wena lizokuxhumanisa, isona sivumelwano leso enivumelana naso phakathi kwazo. So yilona izivumelwano njengoba ngisho ukuthi ezinye siyazazi ezinye azazi. Even leyibonge ezizalelwa kuzona kwaba nezivumelwano ukuthi ubungcwele bethu siyabudayisa, sibudayisela ezintweni zomhlaba. Ngikunika i-example nje. Umntwana uyazalwa, mezalwa lo mntwana masehamba eyobikwa. Uyobikwa kuphi? Kumsamo. Okuyisivumelwano salekhaya leso ukuthi thina sinomsamo esavuma ukuthi makube yiwona ozokwazi ukusilawula lekhaya. Noma ngabe yini esifunayo, thina sizoyihlabela noma sizowenzela something lo msamo. If sesiwenzelile yona ngezivumelwano sethu ukuthi make sawenzela wona uzobe ususenzela something. Izona izivumelwano. Nebala mawusumntwana-ke upure, ungenasici, umntwana wakamoya, ufika ngokomoya, ufike kulo mhlaba, mase beyakuthatha bona bakufake kulezo izivumelwano. Yizona izivumelwano lezo. Uma ngabe ngikhuluma ngezivumelwano ukuthi abantu bakakhishwe, angisho ukuthi mina abantu abakhishwe esibongweni. Ngisho ngoba kwayisona isibongo uma khuluma iqiniso, zazingekho kudala nakamoya, ayikho indaba yesibongo ngoba sonke singabantwana baNkulunkulu. Kepha ngoba sizelwe kulo mhlaba, sikulo mhlaba, lo mhlaba uyasidinga isibongo. Uyabona ngokuthi even noma bekuthiwa for an example laba abafuna ukushada ukuze into zabo zihambe kahle kufanele bangene isibongo, babesebenzisa isibongo esisodwa ukuze mebefana ama-medical aid bakwazi ukuthi uma ngabe kwenze le medical aid ukwazi ukuthi ukhokhe imali ephansi. Uyayibuka leyo nto. Uma ngabe ukwazi ukushona ukwazi ukuclaim imali, fair enough, because sile emhlabeni. Yabona, kodwa izibongo akuyona into engazuthi mhlawumbe ingazivimba thina okutheni-ke sikwazi ukuya phambili. Ngoba uma ngabe ungekho ngaphansi kwaleso, yebo uyasibiza isibongo, but awukho ngaphansi kwalezi vumelwano saleso sibongo, wena uhola umoya ongcwele, there is nothing that can happen to you. So thina asisho ukuthi abantu mabaphume ezibongweni, sithi makaphume kwisivumelwano sesibongo, aholwe umoya engcwele kuphela. So noma ngabe kuthiwa ke unentambo, uhambile uthola intambo, leyo ntambo uyifakile esinqeni, esandleni, isivumelwano sakho leso nayo leyo ntambo ukuthi intambo mina ngizokufaka. Uma ngabe sengikufakile,
wena uzongilethela inhlanhla noma uzongivikela noma uzokwenzani esizovumelana nami nayo. So izona ivumelwano lezo, ngoba ayikho into esebenza ngaphandle ukuthi wena mawuvume ukuthi mayisebenze ifunction. Usuke uyivuma wena ukuthi mayikhiphe whatever lokho khona, ngoba there is something that is working with you. Kuukuthi wena shuthi awuyikholwa ukuthi ingakusebenzela, and then you decide ukuthi uvume whatever leyo nto osuyitholile oyibona wena ukuthi inamandla ngaphezulu kwalento enatural kuwena. So uma ngabe sikhuluma ngeyivumelwano suke sikhuluma ngaleyo nto. Yingakho ngithi mina baningi abantu abangaphansi kweyivumelwano, abanye bayazi abanye abazi. So yingakho bengithe namhlanje ake ngizosondela ngicacise ukuthi ziyini izivumelwano, yini le ekumele masiphume uma ngabe ngithi abantu abaphume kuyivumelwano ukuze bayizwe iCreator, ngoba the Creator eyakamoya. So whatever okwenzayo okuhlangene nomhlaba izinto zasemhlabeni lezo ezingahlangani neCreator ezikwenza ukuthi ungakwazi wena ukuxhumana nesithunywa sikamenzi okuyingelosi eyathunyelwa kuwena ukuthi mawuyilalele, mayikuhole, mayikuphi ubuhlakani. La emhlabeni esiphila kuona manje asenabo ubuhlakani, thina sesikashele kwezinye izinto ukuze sithole ubuhlakani. Sesikashele koGoogle, sesikashele ezincwadini, sesikashele kwabanye abantu, sesinothisha thina esizohamba siyokhothama ngaphansi kwaso. Ukhona uNkulunkulu okhothumayo. If uzazi ukuthi wena ungubani, awusoze wakhothama komunye umuntu. Uma ngabe uzazi wena ukuthi umoya oyingcwele, uNkulunkulu uqobo lwakho, thina sibelonge enyameni, singaba kamoya. Uma ngabe wena inyama yakho ihola umoya, iholwa kini la uqhamuka khona, ila uzoqonda khona ukuthi wena ungubani. So ingakho ngithi mina abantu mabaphume kuyivumelwano zasemhlabeni. Phuma kulolo khandlela, phuma kulozo izivumelwano zesibongo esithi angeke kwazi ukuthola umsebenzi uma ngabe ungahlabanga. Izivumelwano ezavunywa ubaba omkhulu, yivume njengoba wena ngiyalinganisa ukuthi manje mengalinganisa ngezibongo uzobe ngabe mhlawumbe ngapinpoint. Ake mhlawumbe ngicabanga isibongo esingekho nje, ngabe sipho umqumfemfe. Yabo umqumfemfe kwakuyigama lomuntu owathi mase ethola izingane wathola uSiqomfu, uthe wasethi igama lakho uSiqomfu kaSiqomfemfe, yabona. Kanti naye mhlawumbe uMacimeza, yabona, igama lensizwe wasethi uSiqomfu kaSiqomfemfe kaMacimeza. Kwase kudaleka izibongo zadaleka kanjalo. Uyayibuka lona ngenxa yoqhekeko futhi ukuthi base sasiqhekeka thina lo usezale ngane useyibiza kanje ingoba usephume ekhaya kubo nomoya ephuma kuphi. So izibongo kahle kahle zazingekho. Uyayibuka lona. So kwasethi yena lo Siqomfemfe lo la njengoba sengiphumile mina lapha la umthetho ozohamba umthetho uthi, yayibona. So iyona ndlela la ekhaya sesophila ngayo. So waseba nezivumelwano zale ekhaya ukuthi le ekhaya kaSiqomfemfe thina sizophila kanjena, yayibona. So ngaloso sikhathi uthi wena uzophila kanje, shuthi awusawuthembi lo moya ophila kuwena, usudayisa ngawo, usudayisa ngomngcwele wakho, ngoba sekunento oyithembile wena phezulu kwamoya engcwele. Yingakho ngithi mina abantu makaphume kwivumelwano. Ulungile ungasibiza loso sibongo othanda ukusibiza, kodwa hayi izivumelwano sazo. Yezo abanye abantu bethi angazi mawuzalelo komalume fanele uqhubeke komalume. Ayikho, ayikho yonke le nto, ayikho yonke le nto. Mina ngikhulume ngami, mina ngakhula ngibiza isibongo ekuthiwa isibongo sokomalume, kodwa ngithe mase ngikhulile sengisebenza sengifuna ukwenza izinto nami ngisaholwa yilo moya lo, uyayibona. Nginenkolelo kodwa yokuthi kanjani, ngoba mina ngathi ngizalo sibani bani, ngiyazi ukuthi ngizalo sibani bani, ngine-show mawungibuka futhi ngifana naye, kodwa futhi manje akufanele futhi ke ngihole isibongo sakhe. Kwathiwa ngizohlanya, kwathiwa ngizokwenza, namhlanje anginalutho ngenxa yokuthi ngibiza isibongo but not ivumelwano. Angikho kuyivumelwano, isibongo nje yigama nje, njengegama. Uyayibuka lona, ngoba even noma bekuthiwa ke usuganile, mawuganile kumuntu wesifazane uyathatha uyofakwa phansi kwesibongo. Awufakwa phansi kwesibongo, that is why uhamba uyiswa emsamo, usuke uyofakwa ngaphansi kwezivumelwano zaleli khaya ukuthi wena nenzalo yakho nonke nizokwenza izinto ezenziwa lekhaya. Kuyingakho uma ngabe kuthiwa mawufuna lekhaya masifuna umsebenzi kwenziwa nje, lekhaya makwenza masifuna ukuthi kwenzeka nje, lekhaya mawuthola umsebenzi kwenzeka nje, yivumelwano lezo ezingahlangene nesibongo. Angazi noma ngiyazwakala yini. Ngisho ukhanyisa ikhandlela,
isivumelwano sakho nalelo khandlela lelo. Ngisho ugqoka ibhayi uthi leli bhayi unesivumelwano ukuthi leli bhayi mangiligqoka lizongipha amandla. Niyavumelana wena nalo. Hayi kodwa ukuthi lo bhayi linamandla. There is no way. Kufana nalento ethi African spirituality. Like into engekho leyo. Yinto esayiqambela yona emhlabeni. Ivumelwano lezo zama African. If kuyispirit sase Africa kungani pho sihluke? If kuyispirit sase Africa kungani pho nikwazi ukuthi nisebenzise umlotha wamandiya mase uyanisebenzela? If kuyispirit sase Africa kungani pho nisebenzisa amabhayi enziwa ko China mase yanisebenzela? Nisebenzisa amakhandlela enziwe kwezinye indawo. Nisebenzise noma ngabe yini. Siyababona phela belapha bahamba baye ko India, baya kobani, bayolanda imithi, bayokwenzani. Pho inisebenzela kanjani into nina ya ispirit sakwesinye indawo inisebenzele eAfrica? Isivumelwano leso. Sidlala imimoya emdaka. Masiphume kwizivumelwano. Ziyazi ziqonde ukuthi ubani. Okuyilapho uzokwazi ukuthi uholwe isithunywa sikamenzi. Sikutshele okuyikona nongekona. Ungasatshiswa abantu. Abezwa ngenzwa bethi. Most yabantu abaphila emhlabeni abanifaka kuma mentorship, abanitshelayo, abanitshela ngethunywa bathi khona isithunywa sasekhaya. Ngizwe kahle. Imoya mbili phela. Kunomoya ovumayo nomoya ophikisayo. Kumoya wasemkhathini nomoya wasemhlabeni emhlabeni. Ivele yombolo yombili emoya inezithunywa zayo. Kuyingakho nesithunywa sale emhlabeni uma ngabe wenza izinto zale emhlabeni kuzophakama isithunywa sazo sale emhlaba. Okuyisilwane esingene emzimbeni womuntu wakini sizokuthuma sikwenza izinto, wenza izinto zale emhlabeni. Awukwazi ukuthi uholwa isithunywa sasemkhathini umoya engcwele wenza izinto zale emhlabeni ukuze zikuxhumanise naye. There is no way. There is no way. Ubokwazi ukuthi uma ngabe uthi wena unesithunywa kodwa manje uphahla amagobongo ufaka ama izembatho ukuze ubonakala ukuthi usukufakela esala emhlabeni zonke, ngoba zonke lezi zinto sokuzenza usukwenza izinto zasemhlabeni. Ake sithembe ukuthi sichaze kahle indaba yokuthi ziyini ivumelwano. Angeke ke mina ngaxolisa njaba futhi ke nabanye abayiphikisayo inkulumo yami phela vele asiholwa imoya efanayo. Mina nje angikho phansi kwevumelwano zomhlaba. Ngibiza isibongo sikakhabo baba, kade ngibiza isikhobo sikakhabo mama. Nginezingane engizalile zabafana ezu2 ezibiza isibongo lesi sengisibiza manje. Ezingekho nazo ngaphansi kwevumelwano. Asigula sinalutho. Ngiyasebenza kumlungu. Ngoba akunankinga. Engabe wena uyazibuza ukuthi njoba uthi wena you have African spirituality, right? And labantu uyasebenza futhi, ukhona yini umuntu ongafike angibathe owabulawa ngesikhathi sodlame ebulawa abamhlophe kodwa mase ngibethe mase ethi hamba futhi uyosebenzela abamhlophe? Uzuzubone kahle ukuthi ayikho leyo nto. Ukhona yini umuntu othi obengibethe wafa ngesikhathi sodlame ebulawa ubandlululo, ebulawa abangelona ibala lethu kodwa mase ethi still wena hamba uyosebenzela wena futhi ukhothame kubona? Ayikho into enjalo. Ikhona indaba yokuthi emalwandle angithi emalwandle sithi thina ngalesikhathi sobandlululo lethambe ethathwa obaba omkhulu bafika abanye bayiphontsha olwandle ngoba nakube ngafuna ukuyoba iqini. That's an honest truth. That's an honest truth. Vele kwenze kanjalo. Yayibuka lonto. Kepha ngithi mina namhlanje wena uthi uma ngabe kushona umuntu oshayiswe ingozi, imoto emgaqweni washona, nimlanda ngehlahla. Uma ngabe umuntu eshonile esibhedlela nimlanda ngehlahla. African spirituality, yebo. Kepha manje akekho noyedwa esake sezwa kuthiwa balandiwe kulabo ababeshona olwandle. Kepha namhlanje sithi ulwandle linemoya ehlanzekile, linemoya enjani. Umuntu ofe ngengozi nje nithi nina uphenduka lapha ekhaya abesilwane. Ufika nezinto ezimbi. Kodwa manje emalwandle nina nithi ulwandle lihlanzekile. Musani ukuyicontradictor, musani ukuyikhuba nina. Obani abalanda le yamoya emalwandle bayifaka emakhaya? Obani? Ubani ongafike mina wena ngidlulise emhlabeni uthi mawusungalo usefayile wehlele kumntana omunye la
uphinde futhi ngithi mina hamba uyosebenzela labo bantu laba abangidlulisa emhlabeni. Ngani zakwethu, asingaholwa umoya omphikisayo, usikhiphe emngcweleni bethu, usifake ezivumelwaneni zomhlaba. Thina singabokukhanya, singabamoya, asiholwa umhlaba, ithina esihola umhlaba. Siyabonga.